So thina njengamakholwa singabantu bokholwa kodwa sikholwa ukuthi izwi likaNkulunkulu makulitheni mafika isimo lithini izwi likaNkulunkulu siba ezwini likaNkulunkulu siresta in his promises like the Bible izethembiso zenkosi noma ziziningi kangakanani kodwa zinguyebo futhi zingu-amen but there is a role yakho kufanele uyidlale nawe njengekholwa. Asibalansiseni la bazalwane. In most times makushunyelwa ngomusa abantu abashunyelwa ngomusa khona laba abaphiwe nje special message for grace. Amen. Special message bakhoma nje ngegrace but once kwane condition ukuthiwa yenze akusesimusa lo. Amen. Ngazi mina ngilalalela ibhakela njani. Once kwane condition it's no longer grace. Amen. Amen. Athi umufuna uGrace nje hamba uphumlile nje ujabule wazi ukuthi noma ngabe kwenza kanjani uNkulunkulu unomusa. Musa kaNkulunkulu uzokusebenzela. Kodwa la ekhaya mina nikwazi. Futhi anifanele ukwazi. Amen. Because thina sifunda ivesi every day. Every day sifunda ivesi elithi sengiyanibeka enkosini. Nasezwini lomusa wa. Kusho ukuthi ngamanye amagama ngaphandle kwezwi there is no grace. There is grace because there is the word of God. Elinye ivesi lithi uNkulunkulu wabapha. uNkulunkulu wabazisa nokuthi wabazisa abantwana bakwaZisrayeli izenzo zakhe. Yes. Wabazisa izenzo zakhe. So abantwana bakwaZisrayeli they will always balindele uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzosenzela. Unezenzo ezinkulu uzosenzela uNkulunkulu. Kodwa uMoses njengomholi wabo lithi uNkulunkulu wamazisa izindlela zakhe. Izwi lizindlela. Izwi lizindlela zikaNkulunkulu. Izwi lindlela yokuthola umusa kwisituation onjani awubhekene nayo. Amen. Ngamanye ifana nokuthi awukwazi ukulwa impi yemali. Impi yemali uyinqobe uyilwa umthandazo wodwa. That's right. Amen. Amen. Hallelujah. Awukwazi ukulwa imali nomthandazo wodwa. Awukwazi ukulwa impi yemali uyime ngendumiso yomlomo kuphela noma yamazwi kuphela. Amen bazalwane. So mawulwa impi yemali yilwa ngemali. Amen. Hello? Amen. Mawulwa imali yilwa nani? Ngemali. Because Yesu likaNkulunkulu leli. Amen bazalwane. Yesu likaNkulunkulu. So as we Yesu likaNkulunkulu leli elithi yibabusisiwe abaphayo kunenjani? Nabamukela. Noma amagama kaNkulunkulu lisifundisa ukuthi umuntu kanjani? Yiba umuntu okhipha principle yezwi. Amen bazalwane. Iprinciple yezwi ukuthi uma ufuna ukungasweli, uma ufuna ukungangene kumpofi, isandla sakho akube isandla esilulekayo. Amen bazalwane. Awukwazi ukulwa impi nempi silwa ngokwendlela yakho. Amen bazalwane. Hallelujah. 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 Yezandla bazalwane. Lempilo siphila ngokuthi thina siresta emenzeni izwi. Ila siphumula khona. You know masuzofika kwi-point la ukwenza izwi laNkulunkulu ukukunikeza ijoy. Yeah. Uthi uma ulenzile ube nejoy ngezo bazalwane. Uma ulenzile ube nejoy. So ufike epointini lokuphumula. Ngezo bazalwane. So ufike epointini mawuqeda uba nejoy kube ngathi wenza nakho konke. Ngathi unako konke ngathi awukho shoda ngoba just wenze izwi laNkulunkulu. Ukuthi mayelana nani but mawulenzile njengoba kusho kwalo amen bazalwane uba namandla uba nejoy amandla qhamuka ngoba uba nejoy. iBhayibheli lithi the joy of the Lord is my strength. Amen. Igama lenkosi malibonga. Malibonga igama likaJesu. Hallelujah. So siphumula ngoba siphila ngezwi laNkulunkulu. Izwi laNkulunkulu akukho engakwazi ukudala. Izwi laNkulunkulu alikho isimo engakwazi ukushintsha. Amen bazalwane. Izwi laNkulunkulu ayikho into engeke nikulethele yona. Izwi laNkulunkulu ngophila ngalo akukho isimo ngeke uphume kuso. In fact awuphili nje ukuthi izwi laNkulunkulu ugcina wena
uqobo lwakho uba yizwi kaNkulunkulu. Amen. Uma wenza izinto ozenzayo abantu they learn from you. Amen bazalwane. They learn from you izindlela zokwenza njani zokwenza uphumelele. Abantu babeka njenge role model, abantu babeka njengomuntu abangalandeli izindlela zakhe kanti wena ulandela indlela zani zezwi. Amen bazalwane. So ngizama ukuthi ichaze lento yokuthi uNkulunkulu sidalela impilo yokuphumula. Amen. Amen. Kuphela besinganikezwa ukuthi siphumule kuye. Asinikezwa ukuthi siphumule ekufundeni ekhizweni kaNkulunkulu nasekukhulumeni izwi kaNkulunkulu. Lapho you don't rest even at night, at your deep sleep, you don't rest. Amen bazalwane. Because kushona ukuthi linza ngomthetho wami day and night. Day and night. Amen. That's the only thing that's not resting. Resting on Kulunkulu. That's ilapho khona masufundela nje ukuthi angikwazi ukuhlala ngingenazwi kaNkulunkulu ngaphakathi kwami. Awukwazi uyazizwela ukuthi no I can't hlala ngenazwi and-meditate ngakho. Angikwazi ukuhlala ngingenazwi phakathi kwami. Ilazo ufika khona la sewuthi you are like a deer. Amen bazalwane. You are like a deer ulangazelela amanzi emifula. Njengendluzela ilangazelela amanzi emifula. Kanjalo umphefumulo wakho ulangazelela yona nje. Masufunda ukuthi ngaphandle kwezwi awukwazi ukuphila ungenalo izwi. Usetoilet. Ushaya umsebenzi. Amen bazalwane. Ushaya umsebenzi but kuwe kunezwi oluphenduphendulayo ngemicabango. Uliphenduphendula. uNkulunkulu uthini uma yithi? Lisho ukuthini uma lithi? You are giving the Holy Spirit the chance empilweni yakho ukuthi eze yinozi yena owaziyo ukuthi yinodinga kwambulelwa yona manje. Abasiyeza kwambula kunika isambulo. Leso sambulo sikunika ukuthula. Yes, Lord. That's right. Amen. Amen. That's why uJesu mayefika la, uJesu ufika waphula yonke imithetho yeSabatha, wayiphula yonke indaba yeSabatha. Accuse nje ngendaba yeSabatha. Uthi wena uphila iSabatha ngeSabatha, wena wenza lokho ngeSabatha, wena wenza lokho ngeSabatha. uJesu mayephendula uthi indodana yomuntu inkosi neyeSabatha. Ngamanye amagama iSabatha ilona lisepha mina, angisephi iSabatha mina. Amen bazalwane. Amen. Kumuntu ukuthi phela uJesu ingabo bayibiza abantu ukuthi wozani kimi nina nonke ensindayo enikhatheleyo, wozani kimi ngizoniphumuza. Wozani kimi ngizonenza njani? Ngizoniphumuza. Phela remember when we are talking about Jesus, we are talking about the word of God. But at this moment, sikhuluma ngaye is the word in flesh. Amen bazalwane. Just is the word in flesh to come and demonstrate the power of the word. Izinto bekazenza for demonstration. Bekazenza for ukuthi silibone izwi, silibuka ngamehlo enyama. Amen bazalwane. Ukuthi linamandla kangaka. Problem yethu, we don't take Jesus as the word. We don't take the word as Jesus. You can't separate Jesus and the word. Amen. Igama lenkosi malibonga. Amen. So mayefika uthi wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindayo. Ngizonenza njani? iBhayibheli lona ngokwani. Into eningi ifundiswa eBhayibhelini. Into eningi egcwele eBhayibhelini isifundiso esibalulekile. Esibhalwe eBhayibhelini meditation. Yini bazalwane? Meditation. Ukuthi phela ngendlela eyiningi abanye bangasaboni kuseseyiyo. Ivele lapha ngabona umuntu kuseseyiyo le. WabaseRoma nje chapter 8. Bekufanele iBhayibheli abanako kwenyama bayafa kodwa abanako komoya kuphila kubo. Amen bazalwane. So kuya ngokuthi empilweni yakho iyini iminako yakho na. Iminako yakho mawunaka izinto zenyama, izinto zala emhlabeni ugcane kuzo kakhulu kunokuthi usizakale uyadestroyeka. Amen bazalwane. Uyadestroyeka ngoba zimukufa. Kodwa ukunaka kukamoya ukunaka izwi kaNkulunkulu, ukunaka impilo yakho noNkulunkulu. Amen. Iyavela. Ivela lapha ethi mina ngumvini wona wona. Meditation le. Mina ngumvini onjani? Lonke igatsha elikimi lenze njani?
Ngithe uma lisuka kimi lezenjani liyabuna lulahlelo kuphi ngaphandle uthi hlala kimi nami kimi uthi uma ngihlala kumazwi ami ehlala kini nani lihlala kimi meditation le amen that is meditation ilezinto ezenza ukuthi ikholwa libe yikholwa langempela ikholwa msini ikholwa ngokuya sontweni every Sunday and ikholwa liyatestwa every Sunday sontweni litestwa ukuthi masefika izimo ila kuzovela khona ukuthi uphekwe lo uphekwe ngani lo uyiphi material lo amen hallelujah uma kuzilingo kuza abathamthethe kuza yonke into kuza zonke izinto ezifika empilweni yakho no lezi zinto zizokutesta ukuthi unjani and amakade zidlula unqobile usala ungasafani nakuqala fana negolide before kuthiwe igolide lidlula emlilweni dlula kubazalwane emlilweni but after umlilo wonke umuntu akekho ongalifuni wonke umuntu uyalifuna ngoba luya kuphi so lezi zinto maziza kahle kufanele sijabule bakuqhamuka izinto sisazi ukuthi singobani thina sakheke kanjani thina sifuzebani thina bakwamanje sinawo abemazalwane ekuze bakuqhamuka isimo ukuthi ya because siphila vele siphila ama-challenge siphila imazalwane wathi kwaphela ama-challenge kwaphela yonke into usaphilelani what are you living for Makuthiwa unqobe uzobunqobeni la. Uzobe unqobe ini la. Uzobunqobe ini lo. Yonke into kuthiwa singabanqobe ngoba uyasazi uNkulunkulu ngendlela asenze ngayo nangendlela afuna sihlale siqhumile kuye ngakhona. Ayikho nothing ayikho into engasona ngalutho. Amen. Malibonge igama lika Jesu. Malibonge igama lenkosi. Amen. Engathi nje ngaba ezami ngedwa amen ngoba at least mina ziyangisiza at least mina ziyangisebenzela ngoba kunye umuntu uyamnika ungabe usazi noma ubona ngathi umnika izinto eziphansi umnika izinto ezimele zimsize ngalokho ukuthi kodwa Nkosi hayi mina ngizibonile zingisebenzela enezisazongisebenzela amen. So we rest in the arms of God. Resta engalweni zenkosi, restana engalweni zenkosi ngokuthi thina senza izwi nesikhathi salo. Amen bazalwane. Senza izwi nesikhathi salo, mase kufika izimo sinethembe lanele neliphelele ukuthi uNkulunkulu ngempela ongakuphi ungalithi. It's for us. Amen bazalwane. It's for us. Amen. Hallelujah. Ngoba siyazi ukuthi thina senze konke. Senze konke. Ngempela uma ukhathazeka emveni kokuba sekwazi ukuthi ikwenze konke okushiwo izwi kaNkulunkulu ukhathazeke ucabanga ukuthi what else can help you again. Yini enye into engabuyiphindi kwenze njani? So into esefanele wenzele wena kwakho manje ukuthi uthokoze, rejoice phakathi esimeni kanjani? Rejoice and khuluma phakathi esimeni, khuluma izinto ozaziyo positive, khuluma izinto, khuluma izwi kaNkulunkulu, khuluma kahle ngawe, khuluma nesimo ungasincengi. Hallelujah. Isimo masikhona empilweni, isimo asithandazelwa. Asenzenjani? Asithandazelwa. Baba, egameni likaJesu, ngicela Nkosi ususele iqhuba lakini. Nkosi, masukele iqhuba lakini washaqacima. Isinguzo lesibone sinodloka amandla. No, usacela uNkulunkulu ukunikela amandla ukucela ukuthi ngiqinise ndaba ngathi ngizobamba la. Ngathi ngizobenzani? Ngathi ngizobamba la. Kanti yizwi elenzenjani? Kuwufanele ubambe ngoba umuntu wani wezwi. Yingakho uJesu wayifica abadobi bayadoba. Bathi sesishikile for the whole night. For the whole night besdweba sesishikile. We have worked so hard. We have done all. Ubusuku bonke and bayazi ukuthi isikhathi sokudweba, isikhathi sangomnyama la inhlanzi khona ziziningi khona. Isikhathi sokudweba bathi sesidwebile ngositshela ukuthi isiphosa manager manje sekusile. Kodwa uJesu ngoba he is the word, uyizwi. Uthi uJesu phonsana manetha lenzenjani ke manje this time? Phonsana manetha nibambe.
Amen. Hallelujah. Why just not abaphonsa amanethi abababa? Uthi abaphonsa amanethi bababa because sebelenzile izwi. Amen. Banikelile. Angeke isikhathi bona besebenzisa i-fishing as a business. Bebesebenzisa i-fishing as business. Nezo bazalwane. Bebephila ngayo. So manje uJesu sethathe isikebhe sabo bamnika wasebenzisa washumayela. Waqeda ukushumayela wathi hayi senginehlisa amanethi manje ngibanga. Usathi nomunye Nkosi sishika ubusuku bonke kodwa ngezwi lakho. Ngani? Ngezwi lakho bawehlisa amanetha. Abawehlisa amanetha babamba kwaphela umuhambo. Bacabanga ukuthi ubani uzosibambisa. Ubani uzosibambisa. Ubani uzosibambisa amanetha manje lento seyiningi ngaphezulu kwethu. Amen. Hallelujah. Lo ngiyela kuphi-ke lapho ngiyela ezwini lokuthi awulwi impi yemali ngomthandazo. Amen. Amen. Izwi linama principles esimo nesimo. Ngazi mina ngizwe la. Simo nesimo linama principles ani aso. Amen. Nama principles aso. Amen. Ibasabana ngasi ngitshela ukuthi ona udalelanga ukuswela. Yesu basaba. Amen. Udalelanga ukuzijana Kuswele. Seek first. The kingdom Umuso of God. nokulunga. And then zonke izinto zizana. Amen. Selukhumbula ukuthi emuso kaNkulunkulu kusebenza intando yakhe. Amen. Ukhumbule ukuthi intando kaNkulunkulu izwi lakhe. Intando kaNkulunkulu yini? Izwi lakhe. Izwi lakhe. So siyaresta entweni eshiwo uNkulunkulu sisenze sibe nokuphumula ngoba sithemba izwi lakhe. Sithemba akhe ngalo alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Aliphumelise. Izwi kaNkulunkulu manje laphuma nje lafika empilweni yomuntu walikhathi umuntu wali-applya. He becomes so strong. He becomes so strong ngaphezu kwezimo zonke. Njengoba uMalinto besho ekuseni emthandazweni ethi ozwa izwi alenze ufana nendoda ehlakaniphile ethi uma yakhe indlu iyakhe edwaleni. Zifika imvula, zifika ikhukhula, kodwa kuthola ukuthi indlu ime on a good foundation, a solid foundation, the rock, the word of God. Amen bazalwane. Zifika ikhukhula, fika yonke into ngoba umi ezweni bazalwane. Akazama ukuzabalaza yena. Asa no izwi lizimpande zakhe ezibenza ukuthi angasiphuleki. Amen. Amen. Hallelujah. Ezibenza ukuthi angasiphuleki. Ayela. Awukwazi ukuhamba njalo. Kodwa wonke umuntu uyathanda ukuthandwa ngithi. Angithi? Kodwa ukwazi ukuhamba ucela abantu ucela ningithande. Ucela ungithande. Angeke uthole uthando. Amen. But for you ukuze uthande abantu utshala uthando. Utshala yini? Uthando bazalwa kusiwa amazwi. Uthanda kusiwa amazwi. uNkulunkulu kube wayisithi nje ngiyakuthanda izwe kangaka anganikeli. You will never know ukuthi lungakanani uthando kaNkulunkulu. Akuthanda kaNkulunkulu silwazi ngokuthi ekwanikela with the best. It proves ukuthi how much God's love is. Wanikela with the best. Yonke into anayo. Wanikela ngayo yonke into. uNkulunkulu nabona izulu uNkulunkulu mayinikela lasala li-empty lingenalutho. Ngoba uNkulunkulu wayisenikela ngayo yonke. Mayinikela ngoJesu nje lasala izulu lingenalutho. That's why athi uJesu akekho ngaye Baba ngaphandle kwami. Ngoba uma uya kuNkulunkulu noma nasiphi isicelo ungabhayanga kuJesu, mawufika uNkulunkulu uzokukhomba kuJesu. Yazi ukuthi wayakhomba kuJesu. Wazi ukuthi before uNkulunkulu anikele kuJesu, yonke into nawe wayinikele kuJesu. Yonke into nawe wayenza wayiphu Jesu. Yonke into nawe wayiphu Jesu. Amen. Yiko ngithi izulu lali-empty ngoba yonke into nayo wayipha bani? Asiyene ezwini lenkosi. Ake sifunde iJohn chapter 3.